Ngiyabingelela kubabukeli emakhaya. Ngiyabonga kakhulu kubabukeli abathathe iqhaza lokuthi babe ingxenye yaleli khasi. Size sifike kulesi sigaba esikusona. Siyacela nabangaka-subscribe ukuthi ba-subscribe. Kulo mbukiso sizokhuluma ngomlando wesibongo sakwaZulu. Uma sikhuluma ngemvelaphi yabantu bakwaZulu isibongo, siqala kuMalandela njengenzala bantu bakwaZulu isibongo. UMalandela wayezalwa uLuzumane kaMnguni kaGumede. Wakhetha ukwakha umuzi wakhe ngaphesheya komfula uMhlathuze, phezu kwentaba eyaziwa ngokuthi kuseMandawe. Ukusuka lapho wayenombono omangalisayo, emi ubude ngaphezu kwezwe. Waqamba indawo yakhe yokuhlala ngokuthi kusodweni, indawo ephakeme nebonayo. Kodwa ukuhlala kwakhe kwaba isikhashana. Wahamba ngenhloso waphindela emuva, wawela uMhlathuze, futhi walibangisa ezintabeni zaseNkwenkwe eziphakeme lapho indlela yakhe yayizomfaka khona. Uhambo lukaMalandela lwaluyinhloso kanye nesiphetho. Wawela umfula owaziwa ngokuthi kuseMfula, edlula edolobheni laseMalimete. Nabanye baqansa izintaba zaseMthonjaneni ezimangelengele, behlela endaweni engcwele yomkhumbane. Balandela indlela emagebhugebhu egudla uphathi. Bahamba kancane bawela umkhumbane nonzololo baze bafika osebeni lomfula impembeni. Kulapho-ke uMalandela wayebonakala elazi izwe lakhe lesethembiso, iKhanani lakhe, ngoba akabange esadlula lapho. Wakhothama ephawula indawo lapho uhambo lwakhe olukhulu lwaluzophelela khona. Lapha washiya amadodana akhe aqavile, izibulo lakhe uQwabe nomfowabo uZulu, ewaphathisa uNdlunkulu wakhe uNozinja noNtombela, eqinisekisa ukuthi ifa labantwana bakhe lizoqhubeka liphila. Ngale komuzi wakhe odumile Odwini, iNkosi uMalandela yakha imizi eminingi emikhulu, singabala iziMpungutshana, Ophindweni, KwaNkomonye, iNdlovana nezinye, manje kwaziwa ngokuthi kuKwaNokubamba. Ekukhothameni kukaMalandela kwasala kwaba nombango phakathi kukaQwabe nomfowabo uZulu. Imbangela yengxabano kwakuyizinkomo okwakungezikaNozinja, unina wabo. Kwathi ngesikhathi uMalandela esekhona, uNdlunkulu wakhe wakungumuntu okhuthele kakhulu. Wayethi uma enza imisebenzi yezandla abayifunayo bemnika izimbuzi, yena azishintshise uma seziningi ngezinkomo. uNozinja wayekhonze kakhulu indodana yakhe encane uZulu, wamnika izinkomo nezimbuzi zakhe. UQwabe yena wayaziwa njengomuntu owayengenandaba nemfuyo, ezithandela ukuzingela. UQwabe njengendlalifa wayelindele ukuthi uzodla lonke ilifa likayise uma ekhothama njengendlalifa, kodwa unina wamtshela ukuthi uzothola konke ebekungokwayise, yena elakhe ilifa uzolinika uZulu ngoba angeke athole lutho efeni likayise. UQwabe lokho kwamcasula, wadikila, wahamba washiya ikhaya walibhekisa ngasolwandle, wayokwakha ngasezintabeni zasoNgoye, eduze nomfula uMhlathuze. Abantu abahamba noQwabe bazibiza ngokuthi bangabakaQwabe, nendawo yaba ngeyakwaQwabe. Ukudikila kukaQwabe kwanika uZulu ukuthi abheke abantu bakayise abashiwe umfowabo. Bonke abantu abasala noZulu eBabanango bazibiza ngokuthi bangabakwaZulu. Lokho kwadala ukuzaleka kwesibongo esidume kakhulu sakwaZulu, nendawo ababekhe kuyo yabizwa ngokuthi yindawo yakwaZulu. uZulu endaweni yakhe eyaziwa ngokuthi kwaZulu washiya amadodana akhe amabili, uPhunga noMageba, ababengamawele.
uZulu lamadodana wakhe wayewathole kwindlovukazi uNozidiya. UPhunga akabanga naye ozomlandela ozalwa nguyena, isikhundla sakhe sathathwa nguMageba. uMageba uzele uNdaba kwindlunkulu, kwindlu encane wazala indodana yakhe uMpangazitha, uyise kaSontshikazi, uyise kaNdaba, uyise kaShandu. Kwathi sekukhothame uMageba uNdaba indodana yakhe yathatha isihlalo sobukhosi. uNdaba kaMageba kuthiwa nguyena owasungula ukubuthwa kwamabutho. Kuthiwa wayenebutho lakhe okuthiwa ngamaNkankane kanye nelinye amaGwadlu. uNdaba kuthiwa wayengagcini eyinkosi kuphela kodwa wayebuye abe yinyanga yezulu. Kuthiwa kwakuthi uma kunesomiso kuhaywe ihubo likaNdaba. Kuthiwa noma kanjani izulu lalina siphele isomiso. Kuthiwa uNdaba kwakuyinsizwa eyayinobukhulu ubuhlakani, kanti nasebusweni ibukeka. uNdaba wakha imizi yakhe eminingi, kodwa mibili yayidumile, kwakungowaseMqekweni, owaseNdlunkulu, kanye nowaseMgazini, yilapho okwakubulawela khona izinkomo uma kunemikhosi komkhulu. Laphaya emzini waseMgazini inkosana yakhona kwakunguXhoko, bekanye noShwankeni, owazala indodakazi uNtopho. Kulo muzi waseMgazini kwaphuma abaseMgazini, oNtshangase noBiyela. uNdaba emzini wakhe waseMqekweni uzale uJama kuSithuli kaNkombane waseMambatheni. uNdaba wakhothama ebuse isizwe sikayise ngobukhulu ubuhlakani. Kuthiwa kayikho inkosi ngaphambi kwakhe eyayinobuhlakani njengoNdaba kaMageba kaZulu, ngoba kwaqala ngaye nokubuthwa kwamabutho, ukusho ukuthi wayesenempi ehlelekile. Wakhothama uNdaba washiya indodana yakhe uJama owayengowendlu enkulu. Ngakho-ke noma wayemncane ngokuzalwa kodwa ngokwendlu nguyena owaba nelungelo lokuthatha ubukhosi emva kukayise. Ingonyama uJama kaNdaba kuthiwa kwakungumuntu omfishane kodwa okhuthele, ozazisayo. Kuthiwa wayenolaka, eshesha ukucasuka futhi wayengenandaba namuntu. Kuthiwa wayethanda ukudlala ngomkhonto. Wayekukhonzile ukuciba kangangokuthi esabusa wayedlalela nasekucibeni abantu bakhe, kwaze kwakhuza amadoda amadala. Wawuyeka-ke lo mkhuba wakhe uJama. uJama wayenamawele, umama noMkabayi. Mandulo ngokwesiZulu ukutholakala kwamawele kwakusho omkhulu umkhokha, ngakho-ke kwakufanele elinye lamawele lendiswe. Manje umuntu okwakufanele akhiphe isinqumo kwakuyiyo inkosi uQobo. Wabikelwa uJama ngalokhu kwasengathi uyakuzwa konke abakushoyo. Kuthe sekufika izwi lokuthi asho phela ukuthi ngumuphi umntwana ozokwendiswa, wacela ukuba balethwe kuye ezobabona bese esho ukuthi kubulawa muphi kulaba bantwana. Esikhundleni sokuthi asho okulindelekile, wawaqamba amagama amawele, okwakufanele libulawe waliqamba ngokuthi nguMkabayi, kwathi leli elinye wathi ngumama, ngoba lalizothile kanti udadewabo wayenamehlo aphapheme, athi uma ebuka ngawo uyise washintsha isinqumo sakhe. Kwenzeka imihlola ngesikhathi isizwe silindele isinqumo senkosi ngengane okwakufanele ibulawe, kodwa uJama evele ekhipha izwi lokuthi akukho ngane yakhe ekufanele lokho. Kwala noma izikhulu zezwe kanye nabafowabo oNkwelo noMhlaba bembonisa ukuthi lokhu kuzodala umkhokha ezweni, lutho kwangena ngapha kwaphuma ngaphaya. Wabatshela ukuthi nguyena inkosi futhi abantwana ngabakhe, ngakho akukho muntu ozomtshela ukuthi akenze njani.
Uma kukhona umkhokha ongahle uvele uzovelela yena. Okubuhlungu ukuthi umshophu kawuvelelanga yena kodwa wavelela uNdlunkulu wakhe ngokuthi wadlula emhlabeni washiya lamawele akhe. Ukukhothama kukaNdlunkulu kwaletha izinkinga ngoba nje wakhothama engenayo indodana ezoba yindlalifa noma ezobusa esikhundleni sikaJama uma ekhothama. Kwakumele uJama abhekane ngqo nemiphumela yesinqumo sakhe. Kwakuphoqelekile ukuthi ngokuhamba kwesikhathi ukuthi inkosi ibuye iganwe ukuze kuzotholakala indodana ezothatha ubukhosi uma inkosi isikhotheme. Kwahamba-ke uMkabayi noMama baqonda endodokazini kaManyelela wakwaSibiya bayoshelela ukuba izogana uyise. Noma le ntombazana yayindala kunoMkabayi kodwa babengabangani abakhulu. Kuthiwa wavumela phezulu uJama ngesikhathi amadodakazi akhe emethulela lolo daba. Le ntombazana igama layo kwakuthiwa nguMthaniya. Ngenkulu inhlahla uMthaniya wafika wamzalela indodana. Kuthiwa wabonga kakhulu uJama wathi, "Bantabami, nenze ngakhona ngokungilandela umntakazingelwayo ukuba azongizalela inkosana." Wayiqamba indodana ngokuthi nguSenza ngakhona. Kuthiwa izwe lonke lakujabulela kakhulu ukuzalwa kukaSenza ngakhona, ingakho nje uMthaniya ehlonishwa kangaka kwaZulu. Kwaze kwaqanjwa nezwe kwathiwa elikaMthaniya kuze kube imanje ngoba ebengunina walo walizalela inkosi. UMthaniya waphinda wayizalela inkosi indodakazi uMawa. Ekukhothameni kukaJama uSenza ngakhona wayesemncane ukuthi angathatha isihlalo sobukhosi. Wase ebanjelwa ngudadewabo uMkabayi kaJama. Kwaze kwathi esekhulile uSenza ngakhona wathatha ubukhosi kodwa kuthiwa uMkabayi wayesebunakekelile ubukhosi. USenza ngakhona kuthiwa wayengumuntu olungile futhi ewuswahla lensizwa. USenza ngakhona waganwa ngamakhosikazi amaningi futhi waba nemizi eminingi. uMkabayi nodadewabo uMama kanye noMawa abazange bagane kodwa bagcina sebenemizi yabo ababebusa kuyo. Imizi kaSenza ngakhona yona kuthiwa kuseSikebheni kanye nakwaZondela. Amakhosikazi kaSenza ngakhona. Indlovukazi yakhe yokuqala uMkabi wayenendlu yakhe eyaziwa ngokuthi kukwaNoheni. Kuthiwa lo Ndlunkulu wazala ingane yakhe yokuqala yashona. Wase elandelisa ngeyentombazane egama layo kwakunguNozinhlanga, eqanjwa ngomfudlana wakuleyo ndawo okuthiwa uMzinhlanga ongenela empembeni. uMkabi wayezalwa nguSodubo wakwaNzuza. Unkosikazi wesibili kaSenza ngakhona kwaba nguFudukazi uMacele, yena-ke akatholanga mntwana. Unkosikazi wesithathu kwaba yintombi yaseLangeni uNandi, ozalwa nguBhebhe wasemzini waseBozeni, kunina uMfunda wakwaQwabe. Yena wazala uShaka kanye nodadewabo uNomgcobo. Inkosikazi yesine nguLangazana indodakazi kaGubeshe wakwaGazu. Yena wazala indodana eyodwa egama layo lunguMagwaza. uMagwaza wafela eNcome empini kaZulu namaBhunu ngesikhathi sikaDingane. Unkosikazi wesihlanu kwaba nguMzondwase wakwaZungu owaba ngunina kaMhlangana owakha itulo noDingane lokubulala iLembe uShaka, kanti naye uzofela emhlangeni ngenxa yetulo elase liboshwe nguDingane kanye noMkabayi. Unkosikazi wesithupha nguMpikase indodakazi kaMlilela waseMaqungebeni. Lona-ke ngunina kaDingane owalandela uShaka ebukhosini bukaZulu. Unkosikazi wesikhombisa nguMagulana kaNtshongolo wakwaNene.
Wazala indodakazi egama layo linguSikhakha owaganela kuDikana kaHlakanyane waseMambatheni. Unkosikazi wesishiyagalombili nguBhibhi kaNkobe waseMabheleni, lona ngunina kaSigujana okwakufanele athathe ubukhosi bakwaZulu ekufeni kukayise, kodwa wabulawa nguShaka ngesandla sikaNgwadi. UBhibhi wabuye wathola umntwana wentombazana ogama linguNomqotho owaganela kumalandela wesizwe sakaMthethwa, waba ngunina kaSonkwentshatha. Wabuye wazala uNdlebezomlilo kanye noSomquba, kwaba ngabafana bodwa abantwana bakaNomqotho. Unkosikazi wesishiyagalolunye kwaba nguSongiya indodakazi kaNgoja wakwaHlabisa, nguyena owazala uMpande, owabusa isizwe sakwaZulu ngemuva kukaDingane, kanti nguyena owaxhuma uliba lobukhosi bakwaZulu. UMpande welwaya yindodakazi uNozicubo, waphinda wazala uNzibe owabulawa ngesikhathi sempi kaShaka eyohlasela oBhalule. UNzibe welanywa nguNtikili owendela kuMalanda indodana kaVilana wakwaMkhwanazi. UNtikili uzale uSomkhele. Unkosikazi weshumi kwaba nguKasondaba wakaButhelezi. Wazala umfana ogama lakhe linguBhakuza noma wabuye waziwa ngokuthi nguMahebana, owabulawa nguShaka ngempi yakaMthethwa nabakaButhelezi, ngoba wathola amahlebezi okuthi uBhakuza nguyena uSenzangakhona acabanga ukuthi uyomlandela ebukhosini bakwaZulu. Unkosikazi weshumi nanye kwaba nguNcaka indodakazi kaMncinci inkosi yakwaQwabe, yena wazala indodana egama layo lingukholekile owabulawa ngamaBhunu eNcome, kanye nomfowabo uMagwaza ozalwa nguLangazana ngesikhathi sempi kaDingane namaBhunu. Unkosikazi weshumi nambili nguMahlana indodakazi kaNtopho waseMgazini, indodakazi kaNtshwankeni kaNdaba.